incwadi yompostoli Pawulu kuThithu, isahluko sokuqala, isahlukano sokuqala. UPawulu, inceku kaNkulunkulu nompostoli kaJesu Kristu, ngokukholwa kwabakhethweyo bakaNkulunkulu nangokwazi iqiniso elingokukhonza uNkulunkulu, ethembeni lokuphila okuphakade uNkulunkulu ongaqambi amanga akwethembisa phambi kwezikhathi zaphakade, kepha ngesikhathi esifaneleyo ubonakalisile izwi lakhe entshumayelweni engayiphathiswayo ngokwemiyalo kaNkulunkulu umsindisi wethu. KuThithu, umntanami, ngempela ngokukholwa esikuhlanganyele sonke, makube kuwe umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba nakuKristu Jesu umsindisi wethu. Ngakushiya eKrethe ngenxa yalokhu ukuba uhlele okusaseleyo, umise amalunga emizini yonke njengokuba ngakuyala. Uma kukhona ongasolekiyo, indoda emfazi munye enabantwana abakholwayo abangenakusolwa ngokushinga nabangalaleliyo, ngokuba umbonise umele ukuba abe ngongasolekiyo njengomphathi muzi kaNkulunkulu, ongaziqhenyi, ongesiso isififane, ongesiso isiphuzi, ongesiso isilwi, ongesiye ohalela inzuzo embi, kepha ophatha kahle izihambi, othanda okuhle, oqondileyo, olungileyo, ongcwele, ozithibayo, obambelele ezwini elithembekileyo ngokwesifundiso, aze abe nakho nokuyala ngesifundiso esiphilileyo nokwahlula abaphikayo, ngokuba baningi abangalaleliyo, abakhuluma ize, nabakhohlisayo, ikakhulu abokusoka, abamelwe ukuthuliswa, abachitha indlu iphela, befundisa okungafanele ngenxa yenzuzo embi. Omunye kubona, umprofethi wakubo, washo wathi, abaseKrethe bangabaqambi manga njalo, izilwane ezimbi, iziminzi ezivilaphayo. Lobu bufakazi buqinisile. Ngalokho-ke ubayalisise ukuze baphile ekukholweni, benganaki izinganekwane zabaJuda nemiyalo yabantu abafulathela iqiniso. Kwabahlanzekileyo konke kuhlanzekile, kepha kwabangcolileyo nabangakholwayo akukho lutho oluhlanzekileyo, kodwa kungcole ingqondo yabo nonembeza wabo. Bavuma ukuthi bayamazi uNkulunkulu, kepha bayamphika ngemisebenzi yabo, bengabanyanyekayo nabangalaleliyo, nasemsebenzini yonke emihle kabasizi lutho. Incwadi yompostoli Pawulu kuThithu, isahluko sesibili, isahlukano sokuqala. Kepha wena khuluma lokhu okufanele isifundiso esiphilileyo, sokuthi amadoda amadala mawabe ngabazithibayo, azothileyo, aqondileyo, aphilileyo ekukholweni, nasothandweni, nasekubekezeleni. Kanjalo nabesifazane abadala baziphathe ngokufanele abangcwele, bangabi ngabahlebi, bangabi yizigqila zewayini eliningi, babe ngabafundisi bokuhle, ukuze bafundise abesifazane abasha ukuthanda amadoda abo, bathande nabantwana babo, babe ngabaqondileyo, abamhlophe, abaphatha kahle amakhaya, abamnene, abathobela amadoda abo, ukuba izwi likaNkulunkulu
lingahlanjalazwa. Ngokunjalo ubayale abesilisa abasha ukuba babe ngabaqondileyo, uzibonakalise kubo kukho konke, ube yisibonelo semisebenzi emihle, nasekufundiseni kwakho ubonakalise ukungonakali, ube nesizotha. Ukhulume okuqondileyo okungasolekiyo, ukuze omelana nathi abe namahloni, engenalutho olubi angalukhuluma ngathi. Yala izinceku ukuba zithobele amakhosi azo, zikholeke ezintweni zonke, zingaphiki nkani, zingantshontshi, zibonakalise konke ukwethembeka okuhle, ukuze zihlobise isifundiso sikaNkulunkulu uMsindisi wethu ezintweni zonke, ngokuba umusa kaNkulunkulu wokusindisa ubonakalisiwe kubantu bonke. Uyasifundisa ukuba sidele ukungakholwa nezinkanuko zezwe, sihambe ngokuqonda nangokulunga nangokumesaba uNkulunkulu kulesi sikhathi samanje. Sibheke ithemba elibusisiweyo nokuvela kwenkazimulo kaNkulunkulu omkhulu noMsindisi wethu uJesu Kristu, owazinikela ngenxa yethu ukuze asihlenge ebubini bonke, asihlambulule isizwe esingesakhe, sishisekele imisebenzi emihle. Khuluma lokho, uyale, ukhuze ngamandla onke, ungadelelwa muntu. Incwadi yomphostoli Pawulo kuThithu, isahluko sesithathu, isahlukwane sokuqala. Bakhumbuze ukuba bathobele ababusi neziphathimandla, balalele, balungele imisebenzi yonke emihle, bangahlambalazi muntu, bangabi yizilwi, babe ngabevileyo, bebonakalisa ubumnene obukhulu kubantu bonke, ngokuba nathi kade sasiyiziwula, abangalaleliyo, abadukiswayo, sikhonza izinkanuko nokutamasa okuyizinhlobonhlobo, sihlezi kubini nangomhawu, sizondekile, sizondana. Kepha lapho sekubonakalisiwe ububele bukaNkulunkulu uMsindisi wethu nothando lwakhe kubantu, wasisindisa kungenangemisebenzi yokulunga esayenzayo thina, kepha ngokwesawu sakhe, ngesigezo sokuphinda ukuzalwa nokwenziwa sibe basha nguMoya oNgcwele, amthelayo kakhulu phezu kwethu ngaye uJesu Kristu uMsindisi wethu, ukuze silungisiswe ngomusa wakhe, sibe yizindlalifa zokuphila okuphakade ngokwethemba. Lithembekile lelizwe. Ngithanda ukuba uqinise impela ngalezo zinto, ukuze abakholwa ngoNkulunkulu bakhuthalele ukwenza imisebenzi emihle. Lezo zinto zinhle, zinosizo kubantu. Kepha gwema imibuzo yobuwula nezindaba zolibo lokuzalana, nokubanga nokuphikisana ngomthetho, ngokuba lokho akusizi kuyize. Umuntu onezimfundiso ezidukisayo, eselulekiwe kanye nakabili male, wazi ukuthi onjalo uphambukile, uyona ezahlulela yena. Nxa sengithuma u-Arethema no-Utikhikhu kuwe, woshesha ukuza kimi eNikhapoli, ngokuba nginqumile ukuthi ngizakuhlala lapho ubusika. UZena ummeli no-Apholo wobahambisa ngokunakekela, bangasweli lutho. Nabakithi mabafunde ukukhuthalela imisebenzi emihle njengokuswelekileyo, ukuze bangabi nabanganazithelo. Bonke abanani bayakhonza kuwe,
nokukhonza kwabasithandayo ekukholweni. Umusa mawube nani nonke. Incwadi umpostoli Pawulu kuFilimoni isahlukwane sokuqala. uPawuli isiboshwa sikaKristu Jesu noTimothewu umzalwane kuFilimoni isithandwa sethu nesisebenzi kanye nathi, naku-Aphifiya udadewethu, naku-Akhiphu ibutho kanye nathi, nakulo ibandla elisendlini yakho. Makube kini umusa nokuthula kuvela kuNkulunkulu Baba wethu naseNkosini uJesu Kristu. Ngibonga uNkulunkulu wami njalo nginikhumbula emkhulekweni yami, uma ngizwa ngothando lwakho lokukholwa onakho eNkosini uJesu nakubo bonke abangcwele, ukuze ukuhlanganyela kokukholwa kwakho kube nomsebenzi ekwazini konke okuhle okukithi kuKristu, ngokuba nginokuthokoza okukhulu nenduduzo ngothando lwakho, ngokuba izinhliziyo zabangcwele zihlunyelelwe ngawe mzalwane. Ngalokho noma nginesibindi esikhulu kuKristu sokuba ngikuyale ngakho okufaneleyo, nokho ngenxa yothando okungcono ngiyancenga, njengokuba nginje mina Pawuli osemdala, manje futhi ngiyisiboshwa sikaKristu Jesu. Ngikuncenga ngomntanami engimzele ekuboshweni kwami, u-Onesimo, okade engenalusizo kuwe, kepha kalokhu unosizo nakuwe nakimi. Engimbuyisele kuwe yena oyinhliziyo yami, ebengifuna ukumbamba ahlale kimi ukuze angikhonze esikhundleni sakho ngisekuboshweni ngenxa yevangeli, kepha ngaphandle kokubona kwakho ngangingathandi ukwenza lutho, ukuze umusa wakho ungabi nokucindezelwa, kodwa ube ngesihle. Ngokuba mhlawumbe kungenxa yalokho ukuba ahlukaniswe nawe isikhashana, ukuze abe ngowakho kuze kube phakade, angabi esaba njengesigqila, kodwa abe ngaphezu kwesigqila, engumzalwane othandekayo kakhulu kimi, kepha kakhulu nakangakanani kuwe, nasenyameni naseNkosini. Ngakho uma uthi ngingumhlanganyeli nawe, mamukele ngokungathi yimi, kodwa uma ekonile ngento noma enecala kuwe, lokho kubalele kimi. Mina Pawuli ngikuloba ngesandla sami, ngiyakukhokha ukuba ngingaze ngisho kuwe ukuthi nawe unecala kimi elinguwe uqobo. Yebo mzalwane, mangithokoziswe nguwe eNkosini, uyihlumelele inhliziyo yami kuKristu. Ngikulobele ngokwethemba ukulalela kwakho, ngazi ukuthi uzakwenza nokungaphezu kwengikushoyo, futhi-ke ungilungisela nami indawo, ngokuba ngiyethemba ukuthi ngemikhuleko yenu ngizakuphiwa nina. Uyakhonza kuwe u-Ephafra, oyisiboshwa kanye nami kuKristu Jesu, noMakho, no-Aristarko, noDema, noLuka, isisebenzi kanye nami. Umusa weNkosi yethu uJesu Kristu mawube nomoya wenu.